Ngiphila ngenhliziyo ephukile nginemizwa engafune ukuzwa lutho ngothando. Ngiphila ngenhliziyo ephukile nginemizwa engafune ukuzwa lutho ngothando. Mangithi ngiyabathanda yona ibabeka amabali ngabazi. Ithi bayajola banamadoda abo ishinga ngabazi. Inhliziyo yami ikhala izinyembezi zegazi. Ikhala ngokuthi bazothi bayakuthanda nawe ubathande bese beshiya mina nezibasi. Sanibonani njani? Nami ngiyaphila. This is just the highlight of my new poem video that will be dropping real soon on my YouTube page, which is New Hustle Production, or you can just search Te SGB, a legend poet. And uzoyithola lapho nge-16 of course zika November. Thank you and goodbye.